ezweni kanti awunawo 10 ngoba u10 is a license for ruling and reigning ilicense yokubusa bayezwa abantu abakhona la endlini so ke ukuzubuse ufuneka u10 bayezwa abantu uJesu wayedrilla lento emqondweni yabafundi bakhe wayedrilla ngokuthi athi uma ekhuluma ngemfanekiso uma kwathinta inombolo ethi 10 noma waphatha igama elithi umbuso afaka u10 phakathi khona nje lapha kuMathewu 25 lapha ethi khona umbuso ozofanisa nani na abese uzofanisa nezintombi eziyishumi ingani intombi zingayo Israel abalu 10 ingoba uphatha igama elithi umbuso wezulu yabona uma ikwathi umbuso usezolandisa ngokuthi alinganise ngo10 ngoba ufuna kudrileke kubona ukuthi umbuso no10 kuyahambisa uyangizwa umuntu okhona la endlini uyangizwa umuntu okhona la endlini shout hallelujah lalela okweshuma kuyona into yesonto nemali yomfundisi kodwa yinto yombuso umunikelo okweshuma wena uyenza ikingdom attachment ufuna ukubusa usukulanda amandla okubusa nama grounds okubusa ukuba imimoya yombusi walelizwe entshontsha nezizinto nezimali zabantu ingabi namandla kokwakho wena ingakho uma ukunikela okweshumi uNkulunkulu ukhipha ipromise athi ngivivinyeni ngalokhu uMalaki 3 verse 10 athi ngivivinyeni ngalokhu ni okweshumi nemnikelo nibone njani ukunivulela yini amafastela ezulu nginithululele ibusiso ngaphezulu kokweneleyo abesethi ngiyokhuza ukudlayo ngenxa yenu I will rebuke the devourer for your sake. Hallelujah. Shout hallelujah. Ngama amazwi lapha kulomhlaba esiphila kona khona into evizinto. Awe bazalwane basekhona abantu basesithenga. Shout hallelujah. Lapha kulomhlaba khona into evizinto. Khona izinto ezidlayo ezinye izinto zabantu. Kodwa uma wena uthembeke kuNkulunkulu ngokweshumi kuthi kuyafika lokho uhambe kudla into zabantu kuthi kuyafika kuzodle zakho abese khuzo ukudlayo akhuze ngenxa yakho shout uzuphela inyaka ungenamali uneyikwethu izidliwa yini imali okuyisebenza lo nyaka ingoba awunikelanga ngokweshumi asithi isandla esikhuzo ukudlayo shout hallelujah bayezwa abantu abakhona la endlini ake simbhekeke lo Abraham ukuthi ngokunikela kwakhe okweshumi lempilo ayiphilayo yokunikela okweshumi imenze waphundleka yini noma imenze waba ohluphekayo yini ngama imazwi ukunikela okweshumi does it deprive you now ngabe kuyakuphundla yini funda Genesis 13 verse 1 and 2 funda uzofuna umuntu oyedwa yena obulala ungadeclare Mali ke declare singakhumbula negama lomfazi. Genesis 13 verse 1 and 2. Genesis chapter 1. No. Verse number 1. Abraham wakhuphuka eGibhithe kanye nomkakhe. Uthe mina 13 verse 1 and 2 yeah. uAbraham wakhuphuka eGibhithe kanye nomkakhe nakho konke anakho. Ulothi enaye waya ngaseningizimu. Verse 2. uAbraham wayefuyile kakhulu izinkomo ngesiliva negolide. Mana uAbraham wayenjani? Wayefuyile kakhulu. Wayefuyile kanjani? Kakhulu. Ngalizwe ikholo likhipha kweshumi. Izwi likholo linikela kweshumi. Kunobantu kumdleke aliphundwa ukunikela kweshumi. Kodwa liceba liba loaded. Liceba kakhulu. Man akufundele kulezi ngezi ngoba mase kuthiwa wafuyile inkomo negolide nesiliva angilazi igolide lifuyo nesiliva lifuyo ona ngifundele kulezi ngezi ngoba mase kuthiwa igolide liyafuyo iyangihlekisa le ndaba ngoba angilazi lifuyo lapha ngifunda iversion okuthiwa i the clear word translation I'm starting reading from Genesis 13 verse 2. By this time Abraham had become very rich. Everybody say very rich. Very rich. But we find him being very rich. The one who I pulled the by this time he had become very rich, not only in cattle, but also in silver and gold. Kodwa kunalokho kuyakuphakamisa engcekweni yasemhlabeni. Banizwa abantu abakhona la endlini. Lona ke ikholo lokuqala ubaba wethu sonke thina unguyise wabakholwayo. Amen.
bayezwa abantu abakhona la endlini owabhalansisa kukho konke ayikho into okufanele yenziwe ikholwa angayenzanga ikholwa kumele likufunde ukulwa libe involved kwizinto ze-spiritual warfare lona wabo lo khona lapha khona amasotsha awu 300 azisebenze ngaphansi kwakhe ngoba achithwe uyena wachicha wayolwa nawo nenkosi ukhethwe nawo umere wanqoma amakhosi ngamasotsha awu 300 ngoba ikholwa ikholwa kumele ufunde ukulwa bazalwane bangizwa kabi ikholwa elingakwazi ukulwa mina ngisho ukulwa ngabantu nenyama ngoba sibambene negazi nenyama kodwa sibambene nemibuso nababusi neya so ke ikholwa ungabi ikholwa elingalo ngoba ubaba wethu ukukholo ubaba wabakholwayo wayelwa wangadalelwa kuyena alibonga igama la Jesu wahamba wayo save uLot wadeliver uLot kubantu baseGomora wabanqoba amadoda lawo 300 azisebenzi ngaphansi kwakhe uma uyikholwa uyakufunda ukulo uma uyikholwa udla isinkwa newayini uma uyikholwa unikela Okweshumi kwakho konke uma uyikholwa uphila ngesibusiso kumele kukhulunywe izwi lesibusiso phezulu kwempilo yakho livela kumpriest yabona ukuthi kahle kahle ifoundation yokholwa yandlalwa yonke ukuthi kumele sibe ngabanjani masikholwa indlalwa ngoyikholwa lokuqala uyabizwa umuntu okhona la endlini ungabi ikholwa elinezinto ezishodayo kulokhu baba wakho komoya uAbraham ayikholwa bangizwa abantu abakhona la endlini lo muntu onikele Okweshumi he had become very rich not only in character but also in silver and gold awulalele umzukulu kaAbraham bangizwa abantu abakhona la endlini ukuthi uthini uma esebalekela umfabo uEsawu umzukulu ngikhuluma ngegrandson umzukulu ubalekela umfabo uEsawu uya kwamalume wakhe awufunde eGenesis 28 verse 22 funde verse number 22 yeah Genesis 28 verse 22 yeah yes nalelithi yeah engilimise libe yinsinga liyakuba yindlu kaNkulunkulu yeah nakukho konke oyakukhipha khona hayi uyikumphethela ntombazana nakukho konke oyakungipha khona ngiyakunika Okweshumi nakukho konke uyangenza njani bayangipha khona ngiyakwenza njani ngiyakunika Okweshumi mana uAbraham wambulelwa lemfihlo yokubusa akayigcinanga kuye lento wayidlulisela enganeni ingane zayidlulisela kubazukulu amen uyamuzwa umzukulu uthi uthini uthi konke oyongipha khona ngokwenze njani ngokunika Okweshumi uyifunde kubaba uba beyifunde kukhumkhulu elangwe bazalwane umuntu wena ukusonta ngisho ungathembeka Okweshumi ukhiphe kunjobo kunjalo ugcina kunikelwe wena kuphela ukuthi ingane yakhe ingakunikeli ngoba umsonti osindisiwe umuntu owambulelwe ongasonti uyazi Okweshumi akukho komuntu osebenzayo umuntu othole into enoku above 10 ufundisa nje ingane yakho kwimali yokukhera kunjengoba unikeza le mali lekhona imali kaJehova phakathi wenzani uproducer uhlobo lwengane ezothi mayikhulu iqedwe esikoleni kube umsebenzi ofuna yona kabi yona efuna umsebenzi shout hallelujah uyabona ke lento lena angisisi ukuthi ngabe ngiyitshela abakholwayo kodwa ngizithatha ngabe ngiyixoxa nje nabo abangakholwa ngoba imfihlo yokubusa engenandaba noma ngiyakholwa noma ukholwa uma ngathatha ubhuti wakho nesipaza shopophe mugwayi ngimfundisa Okweshumi angilalele wena ungakunikeli ukholwa angakuziseka engakholwa wena ukholwa ngoba it's indaba iprinciple yokubusa le uyangizwa umuntu okhona la endlini inkinga nizenza izinto ngendlela yokusonta uthi kufuneka Okweshumi esontweni nansi iproblem yakho Okweshumi akusikho okwesonto kombuso restoration worship center uye kwenye linye bashumi kube kelona igama lalo irestoration ingani nabo bakunikele kanti amagama eno afani ingoba ngiyona into yesonto eyombuso shout hallelujah uyashiya leli bandla uye restoration uye kwelinye ongeyona irestoration worship center isembuso njengathi uyofica lidisimpha newayini isidlo hallelujah kanti ushiye lapha kudliwa isidlo la isimpha newayini lapha ufice nakhona kudliwa imbazalwane ingoba isimpha newayini akuyona into yesonto eyombuso
wazazi izinto eziphethe amandla okubusa. Shout hallelujah. Engahlangene necawe ocawa kulona. Ezi-attached nokubusa nama-kingdom blessings. Shout hallelujah. Yilento phela yenza uJesu uma ekhuluma ngomfanekiso lombuso, uma waphatha u10, uma waphatha umbuso aphathe no10. Bayezwa abantu abakhona lendlela. Lapha kuLuka 15 lapho nifunda khona indaba nithi indaba yendodana yolahleko. Khona omunye ufuna umfanekiso wombuso akhulume ngawo ethi umbuso wezulu sofanisa losifazane. Umbuso asho sokuthi umbuso wezulu sofanisa losifazane oyenenhlamvu eziyishumi zesiliva. Walahleka olulodwa washalela isibuyo sakhe waphekisisa uthe lapho efumanayo wamema umakhelwane bonke wathi wozani nithokoze kanye nami ngokuba uhlamvu obelilahleka selitholakele. Ufuna ukukhuluma ngombuso wezulu wesendlo wesifazane onenhlamvu eziyishumi. uJesu made it a point ukuthi njalo kubafundi bakhe uma ephathe umbuso aphathe no10 ukuze kungene kokubili. Hayi my God, kungene kokubili laba bantu abafundisayo ukuthi umbuso no10 akuhlukana. Enye futhi parable nalokho kuLuka 23 verse 19 lapho athi khona umbuso wezulu uzofanisa nenkosi eyabiza ingceku zayo zonke yazinikeza omina abayishumi yathi hwebani ngabo ngize ngibuye. Umbuso wezulu omina abayishumi. Webazalwane onendlela uyezwa la into ehluphekisayo wena ukuthi awukhohliwe indaba yokweshumi kuyimali yokusiza nje esontweni. I-mindset yakho is very wrong. Kanti okweshumi imali ye-kingdom blessing, imali ehlanganisa nezibusiso zokubusa kulomhlaba. Akuyona neyamfundize yakho ukuthi ngeke uyijikijele uNkulunkulu kumele imukelwe umpriest njengoba naku Abrahama ubaba wakhulayo nekho lokuqala ayijikijelwa ngezulwini uNkulunkulu yamukela umpriest uMelkisedeki. Funda uLeviticus 27 verse 8. Akangibona abangizwa kahle, akangibona abangizwa kahle njengoba sikhuluma la ndini. Niyezwa noma nizwa? Lalani ubhetha nizwa ngoba ngizwa nabantu abangezwa. Niyezwa noma nizwa? Ngibona izandla zabezwayo. Niyezwa? Ngempela. Ngonhlambulukela ngila ukuthi angizwani nabantu abangezwa. Lapho kuthiwa yini? Kuthiwa ngesilisa namhlanje kuthiwa ama-slowland. Angizwani nama-slowland. Allergic. Leviticus 27 verse 8. Angizwani nama-slowland. Labantu abanga-slowland abanesidina kabi. Ufika befast ephuzeni utshwala befast ibhemela ugwaya befast eqhathula nabafana apha bexobo ya telefone abefast ekuzaleni befast eshe befast aqaba fast aqabule fast uma sokuzifunda lapha esikoleni useslow uma sokusenkozweni useslow uslow ingwele iphila ukuphela zonke lezi ibheda ufast ngicela ngami into othi slow. So ninganje mina la ekhaya kunama-slow learner ngoba ngifike ngoshivu ngishaya i-slow learner mphume ngezali ngoba lesi slow lesi suke sidlala ngani nje khona lapha esifast khona. Slow learner ngokwazi nje uma une-slow learner nje kwakho nesidina sengane ngoba uslow kulokhu nje lokufile uzombona kokubredayo ukhuzwe sekuyakhona. Funda masiyalinda kwisilolena ungangicazule. Leviticus chapter number 27 verse number 8. Yeah, verse 8, yeah. Nokweshumi konke kwezwe. Okwembewu yezwe noma okwezithelo zemithi. Ngokuba Jehova okweshumi kungukaba. Okweshumi kungukaba. That is why nizwile umzukulu kuGenesis 28 verse 22 ehamba ebalela umfowabo umuntu ukuthelele uIsawu eya kwamalumu labani uthi into yomuzi ngawu Jehova lapha konke amnike khona uyoyenza njani yena kusho egrandson uthi umzukulu uyonikeza uJehova okweshumi kwakho kusho umzukulu amazi kusho unyana kanyana kaAbraham kusho ingane yengane. Angazi mina ngizona kodwa uyabona ukuthi uma kwambuleke kahle indaba yokuthi okweshuma kuyona into yesonto into yokubusa ufundisa ngisho izingane zakho. Ufundise nezingane zeingane. Any money they get ngisho ukuthi imali ayiphiwa abantu. In fact ingane iqala ukuba nemali ngo day 2 3 4 5 0 ngoba khona abantu abafike banikeza ingane bayifumanise ingakazi namali bayinikeza u20 rand 50 rand bethi imali bayikhunga ingane yakwazi ukuthi uzokhunga ingane leyo mali sokungeyona yakho usuke yayo.
wena ufuna uma uwazana noNkulunkulu unikelele ingane okweshumi kwemali kaJehova kuleyo mali lo futhi lami no 500 kumele ukuze lengane uproduce uhlobo lwengane ezokhula under canopy of a blessing iphila ngaphansi kwecanopy yesibusiso into ezothi uma iqedwe ukufunda ifuna umsebenzi ingabe yona efuna umsebenzi amen shout hallelujah shout hallelujah shout hallelujah ngitheke ngikhuluma kanjena eTrinity Fellowship Center eMlazi ibandla likaMasinga eMlazi ngathi mina uma ingane uyifundisa ukunikela okweshumi from ground up isuka izibendala ithi uma iqeda isikole ithi uqeda umatric kube umsebenzi ofuna yona kungabi iyona efuna umsebenzi kanti coincidentally umfundisi lona onengane ayizale ngaphandle engakakholwa ibuyile kule minyaka leni sizokwenza standard 9 and 10 this year ngifundisa ngayo ila enkonzweni isiyenza u10 kodwa ibuye isindala ayiqalanga ukunikela okweshumi kusukela incane kodwa leli phuze engishoyo liyalithanda leli lokuthi uma ufundisa ingane kusukela incane ukunikela okweshumi uproduce uhlobo lomuntu ozothi uma iqede esikoleni kube umsebenzi ofuna yena kungabe uyena ofuna umsebenzi uma kuphunywa yacela ubaba wayo yeza naye kimi yathi ngicela ubaba mfundisi ngizwe ukuthi wena uma umuntu eqala ukunikela okweshumi kusukela emncane uma eqeda umatric kuba umsebenzi ofuna yena kungabe uyena ofuna umsebenzi nami ngiyafuna ukuthi umsebenzi ube yiwona ofuna mina ngabe mina ngifuna umsebenzi kodwa inkinga ukuthi ngizwe ngokweshumi namhlanje sengimdala sengikwa10 mina kusengangifuna umsebenzi beyiwona ofuna mina ayingaphendulelo uyisekela lapho wathi hayi wena mntanami into osuyenza wena siyibiza ukuthi obedience ngizulalela uNkulunkulu wena awusayibali lokhela ngoba umzwile umfundisi ethi uma kusukela omncane ingane ihamba yonikela okweshumi it was around August iqala nxa emhlabeni selokhu yazalwa yanikela okweshumi kwemali inikwayo ngoAugust kwa September October kwabhalwa izinto zakhona ezibhalwayo November isanikela okweshumi December uqala babizwa la kwa Unilever eThekwini bebathathu angazi lela bandla umfundisi wayithandaze kanjani kwabizwa ingane from the same church zantathu kwaliva ukuthi uzothatha i3 days ama part time jobs 3 days kuphela angazi noma kwakulehlala umchuliso noma ngake kodwa 3 days nika mfundisi ingenye yazo zaya khona zasebenza uma iqeda sekushisa igcina inikezwe imali yazo yona yanikezwe imali nenye incwadi kwathiwa ingayivuliyo inikezwe yise ekhaya uma ifika le ncwadi ibhalwe ukuthi ifemu yakwa Unilever that's a big company lebo Unilever Brothers that's a really big company to ifemu isimnikeze i-learnership yokuthi ahamba yofundiswa yiyona inkampani azaqede kwasekubhalwa brackets kwathiwa at a national level kwathiwa at a national level bachaza ngezansi benabo bathi this means uma uphuma lapha kobe ngaseyithi sonke sikihambise khona lesifundisile usungasebenza kithi sonke sesikubanga nezinye inkampani shout hallelujah mina le ndaba ngithola after many years siplanwe nobaba wayo kwi-conference ethile ibandla simenywe sobabili qala yena mina ngilandeleva kwakhe kwisession elandela ushumayela uma ebingelela ukuthi ngiyabonga namhlanje nomfundisi owakhe umuzi wami kazi kahle ukuthi akho marriage problem akwayiletha kimi saxoxa naye umuzogidlika ngawakha ngithi mina abantu bavuthanda kabi ukunezi credit wento ongazakuyenza phela mina umuzi kaMasingaze ngizothuna inkinga ngase ngihlala nabo phansi ngabakhanselisha kwase kuyalunga wakheka umuzi wabo uyazi kunikezwe uyazi ukuthi uvela phiwe ngicabanga indaba mina ye marriage kanti ushenyito usho indaba yalengane wathi mayesenaba wathi mfundisi ingane yami ihamba ngecompany car wathi ingane yami nomuzi wayo okhokhe becompany wathi ingane yami bangwa amafemu yasuka kanje indaba kwaba kanje isiyaqeda lapho yayifunda khona ikhethi inkampani zibanga ithi kwenye ibifundwa yezinye inkampani uthi njengoba ngishumayela nje ngiyajabula ukuthi ngime platform nje kukhona indoda engilandelayo eyakhumuzi wami webazalwane asinisontisi ngokunikeliswa kweshumi Alibonge igama laJesu sikufake ebafutheni okubusa shout hallelujah uAbraham wamnikeza umpriest uMelkisedeki okweshumi kwakho konke lalela-ke uyabona lo mzukulu asho sonke umzukulu amazi umntwana kababa uAbraham owayenikela okweshumi uma sebuya kwalababa
babanga no Esau wayimbalekela umkwabo bebanga ukunikana bengabanga ukuphucayo. Yebo. Awubazalwane. Webazalwane. Uma uphuva wekholo ehluphekayo, ufa ingane zakho yibange ukuthatha into zakho. Kodwa umuntu obusiseke ngempela wacela ingane zibanga ukunikana. Enye ithi ngicela lo muzo seground vele uthathe wena athi hayi angifuni uthathe babanga ukunikana babanga ukuthatha. Webona weza uJakobe weza nezimvu weza nezimbuzi weza nezinkomo ehlangabeza umkwabo wathuma izisebenzi zahamba phambili zahamba nezimbuzi eziwu200 zahamba nezimvu eziwu200 bathoma behlangana wabuza uEsau wathi pho lezi ezami lezi wathi kuyisipho sami sivela kuwena njengenkosi yami ngoba njengomama ngibona wena kwangathi ngibona ungilosi phambi kwamehlo ami uyazi ukuthi uthini uEsau uthi hayi kuthathe lokhu mfowethu nginakho athaphayikhashile uyazizwa ngabezwa abazukulu bomuntu obusisiwe onikwayo uyenqabe nikwa nonika unika ngenkani waze wayithatha lento ayinikwa uEsau ngoba lo omnikayo ephoqa ngenkani. Ngicela ukubuza umuntu okwazi ukunikeza umkwabo imbuzi eziwu200 uma ucabanga usele nezingaki yena just a gift present umuntu okwazi ukunikeza umkwabo izimvu eziwu200 usele nezingaki yena. Uyayibona lento uAbraham ayiqalile ukuthi uyidlulisele kundodana yakhe indodana yayidlulisele abazukulu bacela abanuka phu njengaye kuGenesis 13 verse 2 elithi he had become very rich not only in cattle but in silver and gold. Manini wemakhono sesena iyasika lento emakhanda enu kuyasala Jesus. Amen. Sibanga ukuphanda. Nina unibanga ukuthatha. Uma kufa umuntu omzali kubanga ukuthatha. Uthi ngezwami inkomo. Owami umuzi. Yami furniture. Yami lemoto. Abesazi I think bazibanga nengubo zokuqhola. Zikanini. Awufundisa ka13 verse 22 ubukele lo yenze uAbraham nabazukulu bakhe ubuke kolungile uthi uNkulunkulu iyona ifisela thina esikholwayo. Izakha 13 verse 22 ibuke impilo uNkulunkulu ayifisela ikholo uthi nansi impilo uNkulunkulu ayifisela ikholo hayi lento lena ekhona emhlabeni uNkulunkulu ufuna amakholo abe nje. Funda izakha 13 verse 22 funda. Izakha chapter 13 verse number 22. Ungafunda ukubheka kwakho ke ngoba wena. Funda. Olungileyo ushiyela abantwana babantwana bakhe ini. Mana uzwile uthini? Olungileyo ushiyela ini? Abantwana babantwana. Nami mazu ifa ehlule ingane. Laze ladlulela einganeni zengane. God bless you. Hallelujah. What a teaching. Jesus. What a teaching. Sibanga ukuthatha. Yebo. Kodwa olungileyo akabanga ukuthatha. Hallelujah. Ubanga ukupha. Yebo. Ngoba kuyachichima. Olungileyo. What a teaching. I like into ukuthi lento ayibe isifundo ayisakho kuphela. Kodwa you are doing it for your generations. Izizukulwane zakho. I'm just saying this as a testimony, Pastor. Amen. 2006. Lokusahlangana. Akaze mesishe ngisho inyanga eyodwa. Amen. Usuchama nebisho. Yebo. Ngisho eyodwa. For 18 years ethembekile. Uthembeke ayikho ngisho eyodwa. Inyanga akathi akayikhokhisho. Njengoba ngisho yena ufundisa izingane zakhe. Oh yes, that's biblical. Akukho ngisho eyodwa inyanga. Einganeni. Khona engakhonzi umfana wakhe ongakamukeli kahle isalvation. Amen. Uvuke. Njalo uhlale emthethisa njalo. Amkhokhise ngenkani ishumi. This is a great testimony which as a pastor engithinta kakhulu. Unendodana yakhe endala Apostle. Yeah.
ehamba nge-wheelchair ngakwazi ukuhamba. Amen. 2006 uBongani lokho afike esontweni ukhokhela yena ishumi noBongani. Ohamba nge-wheelchair ongakaze ezela isonto. Amen. But osekhaya. Amen. Each and every month. Yebo. Ngikhuluma ngoBongani. For 18 solid years. Akakaze amesisha ishumi. There was only 1 month ayekade ngaholanga ngayo imali yempesheni. But mayisibuye hola wayidoublish. Every time when ikhulunywa ngomuntu la isontweni la itestenga nje umuntu faithful kuyitithing izaguga abantu abahola impesheni kunabantu abasebenzayo. Abantu abangimangaza kakhulu when it comes to tithing. Manje bese ngibangaza umpostoli ukuthi abantu abahola impesheni bandlula abantu abasebenza kwamlungu even abancane. But into engithinta ngayo mfundisi uChamane is a testimony ukuthi lento okhuluma ngayo namhlanje exactly into ayifundisa ingane. This is a testimony. Uyenza uthola umsebenzi wokuthishela ndo. Lo ntombazana. I-department ivalile namanje savalile akuqashwa. Kodwa yena wenza njani yena? Kodwa yena wathola umsebenzi. Uyafundisa permanent because of into yesibusiso. Ubani othi mina ngithatha i-decision. Eyo mina uyayiyela niyakwazi lo. Lento le akhonde ngayikhore bale athakholela naye abantu abathi umntanga babo woza mntanga babo ayikhore le kodwa eqhozayo. Ubani othi ngithathe i-decision uNkulunkulu esakhuluma kule teaching wathi mina ngifuna ukuthembeka from now on sikhuleke naye usukuze ngaphambili. Hayi lento yokuqoza ukuthi woza mntanga baba uNkulunkulu usiza mntanga baba uyabona indaba yokuqoza umuntu umlande umuntu ngento ewuphila kwakhe. Ubani uthathe le decision ezikhuleke naye othathe le decision othi mina ngiyashintsha namhlanje I choose to change. Hayi umuntu oqozwayo oza nje njengenhlamvu yesibhamu hayi oqozwayo hayi oqozwayo othi namhlanje ngiyashintsha ngiyathembeka. Ngiyanazi inkulu esemaculweni lethi mangibe othembekayo ngingamhluphi endleleni mangibeke mangibe othembeka ingamhluphi endleleni mangibe othembekayo ingamhluphi endleleni iphakeme ngiyakhuleka manje babegama kaJesu babeke ezandleni zakho lapha bathathe isinqumo wena sibona izandla sibona nabo beze ngaphambili kodwa wena ubona inhliziyo isinqumo basithathela umuntu abasithathela isonto elithile kodwa basithathe kuwe wasenza kanjena uJakobe kuGenesis 28 verse 22 wathi konke umuntu usakho uyokunika okweshumi kwakho konke nangempela wakho wathembeka kuwe ngoba nangesebuya nemfuyo eningale ndlela yokuthi benomfowabo sebebangana ukuphana sebebanga ukuphana baba yenza laba kwisinqumo basithathile babe ngabenzi bezwi ekwenzeni kwabo babone ukuthi wena uthembekile babone ngokwenza kwabo ukuthi kuwena owenzini akafani nongenzanga othembekile akafani nongathembekile wena okhulume kanje uNkulunkulu wathi kothembekile uziveza uthembekile wasithi koyisigwegwe nawe uziveza ungonekani uNkulunkulu wethu sibabeke esandleni sakho
ngikhuza konke okuzomelana nesinqumo abasithathayo ngegama kaJesu. Ngiyakubopha emkhathini, emhlabeni, emanzini phansi umhlaba, kuma families, kuma places of work, kuma workplaces abo, kuma business abo. In the name of Jesus Christ of Nazareth, ngishaya destroy onke ama spirits ozalo ambandakanya stinginess nayo yonke inhlobo uNkulunkulu weqinisile yokugodlela wena uNkulunkulu okufanele wena. Baba mawenze baba babone ukuthi kusukela beqalile ukwenza izwi lakho baba akunje ngoba bekunjalo, yenza babone bazi ukuthi owenzile utho kuwe osho wena izwi lakho akufani nongenzanga. In the mighty name of Jesus Christ ngivula iminyango evalekile phambi kwabo ngegama kaJesu Kristu umdestroy onke ama acts of witchcraft nama operations of the enemy amelene nabo nezinto abazenzayo nababeka izandla zabo kuzona. Ngiyahlulekisa konke okumaka impumelelo yabo in Jesus Christ's name, amen. Umfundisi ubabeka izandla before nihlale phansi, uzonibeka izandla mayiqeda lapha kuyazokhuluma izwi emila phezulu kwenu okwakho lokho isinqumo sithathile ube othembekileyo kokunqumileyo. God bless you. Impostoli ngicela ukuqedela itestimony kamfundisi uChamani. I was saying ukuthi lento oshumayela ngayo exactly into ayifundisa abantwana bakhe. Amen. And uyenzi lo wakithi wakabuthelezi uthole igrace yokuthi angena bepermanent ugovernment namanje uvalile. Uqasha othisha permanent party. Yena ube permanent ngesikhathi esinjalo. Wangena ngenxa yomusa kaNkulunkulu. Amen. And wayese uNkulunkulu enza into eyisimanga. Wavele wakhela indlenhle. Yena ugogo. Yebo. Uzwe. Ayinhlindla yakhile igila umhlolo wafaka ufinish enzima kabi. Amen. Khona lapha endlini. Amen. Amen. Before ayithengele imoto. Amen. Hallelujah. Entshantsa eno 0 kilometer. Yaqala ukudrive uyena. That is a blessing kodwa ethululwe from umfundisi uChamani. Efundisa bona lento yokuthembeka kwakhe kuyitithing. Even ewuthisha uqala ngazi ishumi. Amen. Before enza izinto zakhe. Amen. Yona nto yokuqala uyitransfer before enza izinto zakhe because of teaching yakhe. Amen. Wenze njalo Abraham. Wenze njalo. And for that impostoli I do believe ukuthi uNkulunkulu is going to do greater things kubo bonke abantwana bakhe. Amen. Amen. Ngenxa yento ayitshale kubona. Jesus. Ayitshale kubo. Ngifuna ukukhuluma isibusiso. We don't become the doers of the principle because we afford or we can. But we become the doers of the principle because it is the word of God. Amen. Yes, we obey.
Isibusiso sihleli kumuntu olalelayo osaba uNkulunkulu ngoba lento ekwenza ukuthi ukwazi ukugcina iprinciple engekho uNkulunkulu ngokwesiqu senyama kodwa umsabe uNkulunkulu wazi ukuthi unobudlelwane naye spiritually yenza ukuthi noma ufika la enkonzweni uthi mawufika ukwazi ukumbona uNkulunkulu ehlele emntwini njengayo Abraham wakwazi ukubona uNkulunkulu ekhipha Okweshumi ehlele emntwini ekuyisimo uNkulunkulu somuntu wathabatha isimo somuntu inkosi yaseSalem uMelchizedek. Ngifuna ukuba ngidedele isibusiso kodwa isibusiso ezompostoli eshilo ngifuna ukusidedela ngithi lento yokuphenduka bese ungenzi isiqalekiso esiyokwehlela nakubantwana bakho. Never repent as wenzela amehla abantu, but repent and try to do better. Wenze kangcono. And wazi ukuthi lento njengoba umpostoli atefundisa awenzeli wena kodwa wenzela izizukulwane zakho. This teaching ngicela naye asekuseni eThekwini ningene kuyona yokuphakamisa izandla. Ukuthi incazelo yezandla yokuthandaza ziphakamile izandla ukuthi ishone niyithathe neyasekuseni eThekwini teaching. AbaseThekwini nabo ngizobatshela bayithathe yanamhlanje ukuthi iyala eSteng ngoba abayitholanga lento esithola la eSteng. AbaseThekwini bathole enye into kuseni. Ake siphakamise izandla zethu. Baba wethu onamandla awukhulume kahle ngomkhonzi wakho. Kuleli bandla la kwaDukuze Stenga eRausi. Kodwa ukhuluma kumzimba kaKristu ibandla lonke at large umhlaba wonke. Kumuntu ofinyelelayo noyofinyelela kule clip. Siyathandaza namhlanje ukuthi lokho kutsalayo Nkosi ukuze sisale sishiye umaka uma sesingasekho singawushiyi babona amandla onke ngehlupheko kodwa siwushiye ngokwesifundo sanamhlanje ngesibusiso la khona izizukulwane zethu ziyawuba abantu abacebile abanakho people who will be loaded by ama-riches onke akhona semhlabeni ngenxa yento thina siyenzile kungekho lula kodwa kungenxa ye-obey principle yakho. Namhlanje nge-release isibusiso ukuthi isibeletho sabo nembewu yabo ezizandla iphakamile ziphakamele phezulu. Ungavumeli isibeletho sabo nembewu yabo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha kuba babona amandla onke laba abaphethe lesi sibeletho nalaba abaphethe lembewu ukuba badlulisele upoison kwizizukulwane zabo. Kodwa ngiyathandaza uNkulunkulu wabona amandla ukuba njengoba siphakamisa izandla njengebandla lakho siphakamisele phezulu kuba siphenduka egameni likaJesu ngokwesifundiso osibeke phakathi kwethu ngogcotshiweyo wakho. Ngithandazela isibusiso babona amandla sokushintsha nokulalela senzele izizukulwane eziyoze emveni kwethu ukuba kube izizukulwane ezibusisekile, izizukulwane ezigcwele isibusiso, izizukulwane enjengoJakobe noEsawu ababuya bahlangana nalo egcwele ngenxa yento kababa wabo egameni likaJesu Kristu. Isaka ithatha ku-Abrahama ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyathandaza uguquke empilweni zethu kwenzela ukuba igama lakho lidunyiswe libatshaze. From today, God, we are praying for a great shift, a great change in our spiritual lives in the mighty name of Jesus Christ. Lokho Nkosi kungenzeke ezweni lakomoya kuphela kodwa qhuba nenyama yethu ithobise ukuba ihloniphe okuyintando nokuyimiyalelo yakho egameni likaJesu njengoba kusho kaDr. chapter 28 ukuthi masilalela nokulalela izwi lakho siyakudla okuhle kwezwe egameni likaJesu Kristu. We don't want Father ukuba sibone isibusiso sakho ngale kwethuna kodwa isibusiso sakho sifuna ukusibona ngameno kwethuna, sisibone nakwizizukulwane zethu noma thina sesalala kodwa isibusiso sakho sisale nabantu abaphuma okhalweni kithi egameni likaJesu Kristu waseNazaretha ukuba sibe isibonelo esihle phambi kwabo, isibonelo sokwenza okuyizwi nokuyintando nokumyalelo wakho ngegama likaJesu. If ever you believe it,
You may shout makwenzeke kimi njengokusho kwezwi lakhe. Shout makwenzeke kimi njengokusho kwezwi lakhe. Shout makwenzeke kimi njengokusho kwezwi likaJesu. Njengokusho kwezwi likaNkulunkulu. Ake shayela uJesu izandla phezu kwekhanda and give him praise. In the mighty name of Jesus Christ, as he shines under, give him praise, give him praise. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, he is worthy, he is worthy. As he shines under, simsugise, shines under, give him praise, give him praise, give him praise, give him praise. In the mighty name of Jesus Christ. Thank you, Holy Spirit.